Ameni, ameni, ameni bazalwane. Ameni sithandwa zezulu, ameni bangcwele. uJesu Kristu inkosi. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu Jesu. Bathandekayo, ngumama uMangubane mina. Ngizalwa le eMsingathop kodwa ngokugana ngashadela eBasuthwini. Bathandekayo, ngithunywe uNkulunkulu ungithume emakholweni. Wangithuma uNkulunkulu wathi hamba uye kubasindiswa, hamba uye kumaKristu, uyowatshela amaKristu ukuthi awasangikhonzi, uyowatshela ukuthi amaKristu awasangijabulisi, ngoba amaKristu awawudla umuthi kodwa adla amaphilisi. Amaphilisi nomuthi kuyafana, ngoba mawuphuma ekhaya uyofuna umuthi usuke uyofuna ukuphila, mawuphuma ekhaya uyofuna udokotela usuke uyofuna ukuphila. Lezi zinto lezi usathane uzenze zadida abantu. Amakholwa wathi uNkulunkulu wawo akube udokotela, abangakholwa wathi uNkulunkulu wabo akube inyanga. Lezi zinto kodwa into eyodwa, ngoba umuntu usuke eyofuna ukuphila, usuke eyofuna ukuphila, kanti ukuphila kukuJesu. uJesu kuphela umuntu ophethe ukuphila. Njengoba anqoba ithuna, waphuma ethuneni evuka ethuneni, wayephethe ukufa nokuphila, uye kuphela ophethe ukuphila. Manje uSathane usekhohlisa abazalwane, useveze odokotela. Wathi angihambe-ke ngiyotshela amaKristu ukuthi ayamthanda, ayakholwa uJesu kodwa awamethembi. Awamethemba, ayamthanda impela, ayakholwa uyimpela, kodwa mase kufika endabeni yokuthi manje nakhu uyagula, hayi awabe samthemba. Awabe esamthemba. Amakholwa ayagijima aye emathembeni. Wayesenginika-ke izwi, wathi nanti izwi, funda nanti izwi, Jeremiya 17 verse 7. Athi ubusisiwe umuntu othemba kuJehova, nothemba lakhe linguJehova, ngokuba uyakuba njengomuthi otshalwe ngasemanzini, ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni, ongesabi lapho kufika ukushisa, amaqabunga awo abe luhlaza, angabi naluvalo nomnyaka okugagathu. Wasenginika leli zwi-ke wathi umuntu othemba kuJehova ubusisiwe, umuntu othemba kubantu uqalekisiwe. Ngoba ngempela mase uphumile kwakho usuye kudokotela, ake sikhulume nje ngodokotela, sewuphumile kwakho uye kudokotela, usuke usunethemba lokuthi manje ngoba sengifikile kudokotela uzonginika amaphilisi noma umuthi, ngizophila. Nangempela udokotela mayesekunikile amaphilisi nomuthi uphuze, kwenzeka ukuthi uphile ngempela. Lapho usuyofakaza ubufakazi obamanga, ngathi obamanga, ngoba uzothi umuntu mayethi uphiliswe ubani, uzothi ngiphiliswe udokotela, unginikezele, ngize ngaya kudokotela wanginikeza umuthi, wanginikeza amaphilisi, ngaphuza ngasinda. Nawe njengoba uphethwe yile flu nje, thatha into ethile uphuze. Afike enkonzweni umzalwane athi ngiyambonga uJesu ungiphilisile, usho kodwa uhambile waya kudokotela. Ayifani lezo zinto lezo. uJesu mawumbhanqe nento nje, kufanele nje mangabe nje umzalwane uphuze amaphilisi noma udleni ufuna ukuphila, ufakaze ngalokho ukuthi ngidle into ethile ngaphila, uJesu uhlulekile ukungiphilisa. Manje bayabhanqa, fika ngapha adle ukuthila, athi lokhu mase ngikudlile lamaphilisi, mase ngiwadlile azongiphilisa. Afike enkonzweni athi ngibonga uJesu, uJesu ungiphilisile.
akufani bazalwane. Akabhangqwa uJesu nezinto, akabhangqwa uJesu nezinto. Wanginika leli vesi wathi hamba uyoshumayela ubatshela ukuthi angibhangqwa nezinto. Umzalwane makathembe mina Jesu ngedwa, hayi ukuthi angibhangqe nezinto, ukuze abone amandla ami angangibhangqi nezinto. Ingakho-ke nje namhlanje nje ubufakazi babazalwane abu-strong, ngoba ngapha ubonga amaphilisi, ngapha ubonga uJesu. Hlazo nje bazalwane, ihlazo elikhulu kakhulu kakhulu. Ubonakale sewushaya ulayini emakliniki nabantu abangakholwa. Ihlazo, siyamhlaza uJesu, futhi singoJudas Iscariot, ningoJudas, ngasho nje ngithi ningoJudas Iscariot, niyambethela. Nine nidla amaphilisi nikholwa, nine nihamba amakliniki nikholwa, niyambethela uJesu. Ngoba isibhedlela mina uNkulunkulu wangitshela wathi ngisidalele abantu abangakholwa, abantu abangazani nami mina uNkulunkulu, ukuthi lapha ey'potini sebegwazene isibhedlela sibasize, lapha ey'potini sebeshayene isibhedlela sibasize, ey'mpini sebedubulene isibhedlela sibasize. Wathi hayi umuntu okholwayo, ngoba uyobe yokwenzana esipotini ukuthi bamgwaze, uyobe yokwenzana empini ukuthi bamdubule. Sadalelwa lokho-ke isibhedlela abantu abangakholwa, ngoba akukho la bethembe khona. Thina esikholwayo sethembe uJesu kukho konke, ukuthi noma ngabe ngiphethwe yini, onke amalunga ami omzimba adalwa uNkulunkulu. Kufanele mangigula ngibize uNkulunkulu, ngibize uNkulunkulu kulo mzimba. Wangitshela-ke bazalwane, wathi ngitshele abantu amaKristu ukuthi ubusisiwe othemba lakhe likuJehova, uqalekisiwe othemba lakhe likumuntu. Wathi amaKristu ayangithanda, ayakholwa, kodwa alahlekelwe yithemba. UmKristu mayesesenkingeni akanalo ithemba lokuthi uJesu kunezinto umKristu athi uJesu la ngeke akhona ukungisiza, athi umuntu uJesu nawo usiza ozisizayo. Kusho amaKristu uJesu usiza ozisizayo. Asazi ukuthi ngenkathi umuntu edalwa aye kuphi ukuthi angamsiza uNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu wazidalela umuntu nje eyedwa. Hayi, nami ngenkathi engitshela-ke bazalwane ukuthi ngiyoshumayela lelo vangeli, angizange ngikholwe impela. Ngathi ayi, angikaze ngikuzwe-ke lokhu ukuthi ngempela kuthiwa iphilisi adliwa. Ngazi ukuthi mina iphilisi amaKristu ayalidla. Wathi ngizokubonisa, wangibonisa abazalwane ngento eziningi, nanamhlanje usangibonisa, nanamhlanje usangibonisa, wangibonisa ngento eziningi. Kwathi kunjalo nje ngithuma umntanami wadliswa ushefu. Kwathi mangiqala nje ukushumayela ngithi iphilisi adliwa, umntanami bathi hayi kawuthi sibone ukuthi akazumusa yini esibhedlela, bamnika ushefu khona la estradini, bamnika ushefu khona la estradini sami. Omakhelwane befuna ukubona ukuthi ngempela njengoba seshumayela leli vangeli nje awuthi sibona, hayi ukuthi babe ngizonda, babefuna ukubona, hayi ukuthi babe ngizonda, babefuna ukukholwa ngokubona. Bamdlisa umntanami ushevu, umntanami washa umlomo, waphela umlomo, amazinyo asala ngaphandle eshiso ushevu, ulimi lwaba green, umntanami ephuza amanzi nje, engadli umntanami 3 weeks yonke, umntanami engadli, umntanami esemathambo, umntanami ena 3 years, kodwa ngizange ngiye ndawo, ngahlala. Wathi mdla ezophila umntanami, wathi mama, athi mama sengafa, mama sengafa. Ngathi fana mntanami, ngathi ngiyabonga ngoba ufe ungakabi nasono, ngathi nami ngife ngikholwa, ngathi sohlangana ekhaya, ngathi sohlangana ekhaya ezulwini mntanami, ngathi fana, ngambamba, ngamgona, ngathi hamba ntombazane yami, kodwa kukho la ngizokusakhona, hamba. Wathi mama ngicela ukuya etoilet. Wathi omunye umama hayi mthoyilithesele lapha etshanini.
ngambeka etshaneni wathoyiletha wakhipha into engathi iqanda engathi iqanda lithikizela lithi egreen eyellow emnyama amakhala onke wayithi phahla la athoyiletha khona basha utshani basha phindanga bamile utshani basha utshani waphinda wathi mama ngifuna ukuye etoilet ngamhambisa futhi wayikhipha futhi lento wayikhipha lento wayikhipha lento wathi lapho mama ngicela inyama ngathi oh nami ngabuyelwa imvelo manje ukuthi ngangikhule ekhaya kuthiwa umuntu mayiseshona ufuna inyama ngamkhiphela inyama ngamnikeza inyama wayidla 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 wathi ngicela ukuye etoilet futhi mama waye etoilet waqede lapho wasukuma wayele wayodlalela nezingane ezinye waphuma wayodlalela nezingane waphila namhlanje ushadile ukhona uyaphila kodwa futhi umlomo wakhe uyawubona ukuthi ubovu uyabonakala ukuthi wawushile wajiswa ushevu kodwa uNkulunkulu wabuya wawukhanda wawuhlumelizisa wabuyela umlomo wakhe wamuhle futhi uJesu esimkhonza ayikho into emhlulayo kwasoza kudade wabo udade wabo wathi uyaklina la endlini itafula latsheka linegedlela lamanzi libili igedle lamthela la emhlane enqeni lamthela wabola umntwana ngikhuluma ngabantu abakhona mina bazofike bakutshele mangabe uyababona wabola umntwana lamthela igedlela libila hayi kwafumaniseka manje ukuthi hayi ngempela manje akukho la ngizomsa khona kwakuthi uma umbeka ingubo isuke nenyama ngaze ngathatha ikhalibhodi ngamfaka ekhalibhodini sonke singenzansi ngamboza phezulu ingubo ukuthi ambathe ngoba uthi uyagodola kwaze kwabizwa amaphoyisa kwathiwa ngi-abuse abantwana ngihlukumeza izingane ngenza yonke into lena abizwa amaphoyisa wathi amaphoyisa amayifika lana uNkulunkulu wangibonisa elinye ukuthi liyagula linengculaza ngathi mntanami njengoba unengculaza kuqala ngikukhulekele uphila ingculaza abange sangibopha phuma hamba laphila lelo phoyisa lelo wathi uNkulunkulu ezomsindisa umntanami kwakunenkonzo eSowethu i-night prayer yomama wakhosta ukuthi mina ngizukuya kwi-night prayer ngoba nanga umntwana phela ushilo uyagula wathi ngisasele omama behambile wathi uNkulunkulu usaleleni wathi vala lendlu lena umshiye la lo mntwana elele uvale la endlini uqede uveze ujikijele isikhiye ngefastela uhambe uyonkhonza ngakwenza lokho bazalwane ngamshiya umntwana yedwa lana ubusuku bonke ngajikijela isikhiye ngefastela ngahamba ngayokhonza uNkulunkulu ngavuka ekseni lapha eSowethu kwi-night prayer ngabuya ngijaha umntwana ukuthi ngizomgeza ngimgeze ngisusa ingubo ngoba ingubo iyanamatela ngimgeze ngamthola umntwana eshanela ibala la ibaleni ehlabelela intombazane yami shanela ibala ihlabelela nami ngema ngamangala ngathi yini wathi mama ngipholile wathi benginomuntu la ebusuku okade engibrasha la isilonda engihlikihla wangitshela ukuthi sengipholile kwakuyingilosi leyo ke bazalwane kwakuyingilosi leyo ke bazalwane kunjalo nje ingane akukho ukufa ke ngingabala ngize ngiyophela akukho ukufa angangithestanga ngakho ke okukhulu kakhulu ngaphuka ithambo ngathi ngivele edrobheni zashayisana imoto zashayisana amateksi kwabuthaphathapha ngaye ngadindiliza lapha nami ngaphuka ithambo afika ama-ambulance abathatha abantu bayisibhedlela mina ngabona umuntu emi la iduze kwami engitshela ethi awuye esibhedlela wena ungavumi bakusesibhedlela wothi abakusekhaya
eyi ngala esibhedlela bangithethisa kwaze kweza namaphoyisa athi hey wemama uyasibambezela nampa abantu bayafa kwi-ambulance ngena kwi-ambulance ngathi cha angiyi mina esibhedlela awuboni mama ukuthi uphukile ngathi cha kwaze kwaqhamuka elinye iphoyisa lathi iphoyisa hayi lo mama uyasibambezela lo mama ubambezela abantu abagula kakhulu la kwi-ambulance lo mama lona logogo lokusho ukuthi ushiya imfene yakhe engayivalelanga ingakho engafuni ukuya esibhedlela miyekeni mhambisene ekhaya ngoba kusho ukuthi ushiya imfene yakhe ngathi hawu mntanami ngempela angiyivalelanga imfene ngisizeni ningisekhaya bangithatha bangiletha la ubuhlungu obabulapho bazalwane into engakaze nje ngize ngiyibone ngokulandisa mangabe ngikubona ukuthi kwakunjani ngahlala ngiyabona 2 weeks ngilelela embhedeni ngahlala kwathi ngo4 ekseni intathakusa kwangena umuntu wathi sukuma lapha embhedeni uhambe emsebenzini ngathi mina ngizosukuma kanjani ngoba ngiphukile wathi sukuma uhambe uye emsebenzini ngathi futhi mina belungu bami bathe bazongiholela noma mina ngahlala izinyanga ezingaki bayongiholela noma ngahlala unyaka bayongiholela wathi ngithi manje hamba uye emsebenzini ngangisebenza iambassadors yase-Angola ugovernment wase-Angola ngangisebenza yena ngafika emsebenzini ngavuka ngahamba ngaye emsebenzini mangifika emsebenzini bamangala ukuthi ngisinde kanjani namanje nje la esithweni sami uyobona vele ukuthi ngangiphukile vele uyobona kuyabonakala ukuthi vele ngangiphukile bamangala bakholwa basindiswa namanje base-Angola nje basindisiwe ngokumazi uNkulunkulu ukuthi ngempela uNkulunkulu kanti uyakwazi ukuhlumelela isithambo ayikho into emhlulayo uNkulunkulu bangcwele msanudideka nididwe izinto zomhlaba ayikho into emhlulayo uNkulunkulu ayikho nje into ekuthiwaleke iyamhlula uNkulunkulu ngaphila namhlanje ngiyaphila nje ngiyaphila anginalutho nje uNkulunkulu kumzalwane akahlali nesifo uNkulunkulu kumzalwane akahlali nesifo ukuthi usungaze uzudla amaphilisi ngiyisalukazi ngaka nje angina high blood anginashukela anginalutho uthe uNkulunkulu mayengithuma ke ukuthi ngiyotshela abantu ukuthi iphilisi alidliwa wathi ngizokupha amandla ukuthi ubabeke izandla baphila hayi ngiyazibeka nje izandla kukho konke ukufa ngiyazibeka ngempela kukho konke ukufa impela lana ebandleni sinabanana kade bene-AIDS sabayekisa ama-RVC ushukela yonke i-high blood yonke nje into impela bayaphila abantu ngisho umakoti la umama nami ke kwaqala ngami ngatetiswa ingilosi wathi uNkulunkulu awusezukuya ke esibhedlela manje uyotetela esibhedlela umzalwane utetele ekhaya umzalwane utetiswa ingilosi ekhaya ngakhulelwa ngatetela la endlini ngayibona ngamehla ingilosi ingitetisa ingilosi umuntu kodwa lo muntu umoya kodwa uyambona nje uyaxoxa naye khulume naye nihleke mangabe niyahleka wangitetisa ingilosi igama nje lomntanami okuthiwa uFeziwe waqanjwa ingilosi ngoba wathi uFeziwe manje owokugcina lona ngeke usathola abantwana manje usuyahamba manje ushumayela ivangeli kuFeziwe usuyobatshela nabazalwane ukuthi ingilosi ziyatetisa hayi nangempela ke la enkonzweni nje la ibandleni omakoti batetele ekhaya nje seziningi kabi ingane ongayibona la ezitetelwe la ekhaya kuhle bazalwane kumunandi ingane zenkosi ngoba sithi uthi umama eteta ingilosi iqhamuke izositshela ukuthi lo mntwana uyini sitshela ukuthi lo mntwana umfana
uzokwenzani la emhlabeni, or uzoshumayela ivangeli, or uzoba uthisha, or uzoba yini. Iyakutshela nje kahle ukuthi lo mntwana luze la emhlabeni uzokwenzani. Wena mama masumzalile lo mntwana umkhulisa nje uyazi lo mntwana ukuthi uzokwenzani, ukhulekela leyo nto ayiphathiswa uNkulunkulu ukuthi azoyenza la emhlabeni, ukuthi inkosi ingazi usathana intshontshe lento eyaphathiswa lo mntwana. Mangabe umshumayeli uyashumatha inkosi usathana ngazamdide ngento zasemhlabeni lo mntwana, uNkulunkulu wena wathi umshumayeli khona nje oqeda kutetwa wathi umoya oyingcwele sikhuleka umakoti esemapenini, sikhuleka, iyathi qathatha ingilosi, iyathi hayi msanukhuleka, iyathi hlabelelani, lona ichorus leader lona uzohlabelelisa enkonzweni, uzohlabelelisa. Lo mntwana loyo wathi nje na 6 months bekuthi bawungena kubo ashaya izandla athi ja ahlabelele lo mntwana, ayikho into akade yenza nje. Maningena nje kubo nje uhlala phansi na 6 months ahlale phansi ashaya izandla ahlabelele. Athi nathi sesiyazi ukuthi isiphiwo sakhe vele, sesiyakhuleka sithi Nkosi, sithi Baba mkhulise nalesipho wampha sona. Ingane yakho umzalwane uMkristu uthi uyikhulisa ubuwazi ukuthi lengane izokhula iyini, ngoba uNkulunkulu usuke ekutshelile. Uzalele ekhaya, wathi uNkulunkulu singazalele ebhedlela, ngoba ebhedlela amanesi ayafeba, odokotela bayafeba, odokotela bakhonza amadlozi, odokotela amanesi aseyizangoma, afaka iphandla, enza yonke into, abhema inemfu, odokotela babhema ugwayi bayaphuza. Manje bazowuthinta kanjani lo mzimba, ngoba lo mzimba lona ungcwele, ithempeli kaNkulunkulu leli. Ningi-ke indlela zokuthi ungaya esibhedlela mzalwane. Wangibonisa ngempela asinje esibhedlela, nokuteta sitetele ekhaya, sesiney'ngane nje seyishadile sezindala ezingalazi nje iphilisi. Iy'ngane zethu thina la ebandleni lana azinaso isigcivizo lesi esila engalweni, ngoba aziye eklinikhi, azinaso. Wasitshela wathi hhayi lesigcivizo kusuke kungakhonkwa ukufa, kusuke kwenzela ukuthi waziwe ukuthi wase-South Africa. Hhayi ngoba banikhohlisa abadozane zogomela ukufa, akho kugomela kufa la. Isigcivizo lesi ukuthi uma ukuphi kwaziwe ukuthi uphawu, ngathi uphawu. Thina ezethu iy'ngane azinalo uphawu, ziyayiphilela nje. Siyaphila nje, atete umakoti lana, mayesetetile umakoti lana simhambise eklinikhi, sengiyaziwa nje eklinikhi. Ngiqedile tete umakoti, ngisika inkaba yengane, ngiyibophe inkaba yengane, ngimklina umakoti, ngimkhame, kuphume konke ukungcola. Omakoti bevangeli baklini, hhayi esibhedlela uthi uyaqeda ukuphuma umntwana nje sebekuhlaba injekisheni, igazi alisaphumi. Ingakho abantu sebevuvukile bengaka nje, ngoba amagazi awaphumi mabeteta, ukungcola akuphumi mabeteta. Simkhiphe konke ukungcola, simthatheke ngoba kuwumthetho. Usuke yofuna isitifiketi, simthathe sifike naye eklinikhi, bambheke, bathi nasi isitifiketi, sibuye size ekhaya. Sikhulekile ukuthi nje bangamlalisi ngisho ukumlalisa, kodwa-ke mina sebeyazi nje mangiqhamuka nabathi hawu usufikile magogo, bambheke, kuqedwe kwenziwa isitifiketi somntwana. Sibuye-ke siyihlalele-ke umntwana-ke useyohlala ngunaphakade-ke, ngoba usenesitifiketi. Sisazofunana emaklinikhi, yini oyifuna eklinikhi, yini oyifuna kubantu abangakholwa. Uyobashumayeza bathini labantu, ubuye futhi uyofuna usizo kubo. Uyothini? Uthi uJesu uyaphilisa, kodwa mase ugula uJesu akaphilisi, uphiliswa amaphilisi. Akukho bazalwane, akukho ngane zenkosi. Buningi ubufakazi bazalwane, buningi. Sisazonithumelela ney'thombe nibone, nabagwaziwe bayabaletha la. Sibakhulekele semthamta aphile, ivaleke ingozi manje, avuke ekuseni ngasekho ngozi. Ivaleke ingozi manje.
vuka ekuseni nje umuntu useyayiphumela uyele emsebenzini ingozi ayisekho ngoba singodokotela basezulwini siyinyanga zasezulwini akehlulwa yilutho mase simhlabelela lo mhlabeleli othi akehlulwa yilutho sithi akehlulwa yilutho sithi akehlulwa yilutho ehla umoya oyingcwele enza umsebenzi engibazalwane sesisho sithi asaphili mawusukholwa uphili njengabantu awuphili njengabantu awuphili njengabantu mawusukholwa nje awuphili njengabantu lithi uthi umhlabeleli nabantu babone uhambiso kwakhe abantu make babone uJesu kithina bazalwane into eyenza ke bazalwane ukuthi sibe strong kangaka uvumisona inhlambuluko ukuhlala ungenabala inhlambuluko mawusindiswa nje uvuma izono zonke izono kusukela untshontshe ushukela ekhaya mina ngavuma nje ngathi ngifika nje kwathiwa kuvunywa izono ngavuma ukweba ukhondense kagogo ekhaya ngangiqala ukweba nje ngimfimfitha ukhondense kagogo ithini lo khondense kwakusadliwa ukhondense eqala ngasivuma leso sono vuma izono zokweba amapensela neziladies ezingane ezikoleni yonke lento nemfe ekhaya emakhaya le sebiyimfe emasimini sebi amapentshisi abantu yonke lento uyivume uzuvume ngisho noma ngabe mhlambe washada ungaseyona ivirgin owabulala uvirgin bakho uyamusho ukuthi ubani wabulala uvirgin bami ngoba wayekufaka ubufebe uvuma abafana owalala nabo uvuma amadoda owalala nabo uvume intombi owayimosha uvume intombi owayidicizela phansi uvume ngomlomo wakho komunye awuthandazi uyavuma ngenkathi uvuma kumfundisi wakho uvuma lezono uhlaza usathane kodwa awuvumi kunoma ubani abafundisi mina bavuma kimi uNkulunkulu wangiqhaqha la ebusuku ngilele wangiqhaqha la esifubeni wangifaka ibox lokuthi kodwa mabevuma kube ngathi bafaka la edustbinini mina uvuma manje sono manje masiqeda ukuthandaza angisazi ukuthi ukuthini ngoba kufanele ukuthi ngikhumbule ukuthi ukuthini ngoba once ngakhumbula ukuthi ukuthini kuyokwenzeka ukuthi ngikubheke ngithi awulo kanti waye nje fanele manje ngikhohlwa manje mawungangibuza nje ukuthi bewuthini angisazi selivaliwe ibhokisi idustbin yezono seyivaliwe iyavulwa ingilosi uvume qeda ayivale engikhohlwe imfihlakalo ke leyo yokuthi umuntu kufanele avume izono zakhe and azivume kumuntu ogcotshwe uNkulunkulu hayi azivume kumuntu ozobuya akhumbula izono zomuntu hayi azivume kumuntu ozobuye ngoba once wayikhumbula izono zomuntu uzokhuluma ngazo ene wakhuluma ngazo uNkulunkulu uyakubulala wakhuluma ngesono somuntu nje kade ezivuma uNkulunkulu uyakubulala uNkulunkulu nolaka ke lapho manje nami mangisikhumbulile isono somuntu ngingakhumbula ukuthi ubethini fanele ukuthi ngiyovuma isono ngihambe ngiyovuma ngithi hey ngicela uNkulunkulu angisize ngiyakhumbula ukuthi uba nathini akadilethe lento akasuse lento engqondweni yami isuke ngempela ngikhohlwe hey ngikhohlwe mina ayikho nje into engiyikhumbulayo umuntu kade ethini ayikho nje ngikhohlwa manje nje athi omunye ngani mama ngasivuma lesi sono angazi lutho mina ngazi usuke ekhuluma nje ukuthi kube ufakazi bokuthi ngempela isono sakho sivumile futhi edalula uSathane isono esivunywe ekamerweni uSathane akadaluleki uSathane ngesono esivunywe ekamerweni ngoba mangabe nje uvuma isono sokuthi wakhipha isisu uthandaza uzofanele ukuthi inkosi ngithethelele baba ngakhipha isisu ngicela into ethelelo ungachazi ungcombula impande yokuthi inkosi ngize ngikhipha isisu nje kwakunje ngaphuza into ethile ngamthatha lo mntwana sengimkhiphile ngamenza ukuthi or ngamgqiba phansi or ngamlahla emfuleni or ngamenzani uvuma isono uNkulunkulu akuthethelele
uNkulunkulu akuthethelele uhambe uthethelelwe izono-ke emhlabeni, hhayi lezi abathi zasala eCalvary izono, kodwa umuntu unesono ngoba nazi zasala eCalvary, kodwa naba bakhipha izisu, naba bayajola phakathi enkonzweni bengabafundisi, bayajola. Bajoliswa yini? Ukuthi umuntu uyayifisa intombazane la ebandleni angakwazi ukuyovuma isono ukuthi hayibo sengihamba nje mina sengifisa ubani. Isono ubrother afisa intombazane ebandleni, isono usister afisa intombazane, afise insizwe ebandleni, isono. Fanele mawufisa lo brother ukuthi ngiyamfisa lo brother ukuthi abe indoda yami, uhambe uyovuma isono, ukhulekise isuke lento. Ubrother enkonzweni akusindoda yakho, umfowenu, niye ezulwini. Noma ngabe niyoshada, akusho ukuthi mfise, lithi izwi lenkosi ungafisi. Nawe ntombi, nawe nsizwa, mawubone intombi lana ungaboni ukuthi sekuyinkosikazi wakho, masubona ukuthi sekuyinkosikazi wakho, hambe uyovuma isono ukuthi nangu sengimbona sewumfazi wami lo. Khulekiswe, ubekwe izandla, kususwe leli gciwane, kususwe lento. Into eyenza-ke ukuthi-ke size sivakashelwe nawo umoya ingcwele nayizingilosi ukuthi siyazihlambulula ey'ntweni zikasathane emaseyibekile enhlizweni zethu, siyahlambuluka. USathane emasebekile empilweni yethu, esebeka isono, sidlinzile nje kabi, wadlinza nje ukuthi hawe ngathi umzalwane othile akangithandi. Uya kuye uyothi mzalwane, inhliziyo yami mina isithi wena usangithandi. Uya kuye, noma ngabe umfundisi uyashumayela lapha epulpiti, wena usuthi ha Nkosi yami lo mfundisi kube waganwa yimi. Awubheke nje uma mfundisi uyini nje, lo mfundisi ufanele mina. Phela uSathane lo uSathane lo. Awubheke nje umfundisi ubani muhle kanjani, awubheke umama wakwakhe mbi kanjani, lo mfundisi ufanele mina. Uya kuye ngqo umfundisi uyothi wemfundisi nangu uSathane sethi mina ngifanele wena. Nomfundisi ngoba usindile, ugcwele umlilo kamoya ingcwele, akuthandazela aqalekise leli dimoni, hhayi naye angene enyameni. Ma engene enyameni uNkulunkulu uzombulala ngoba yini umgcotshwa kaNkulunkulu. Ivangeli-ke lelo bazalwane, ivangeli ngane zenkosi. Siyabonga, siyanithanda ngothando lwenkosi. Amen.